Tshela mina-ke si how far ngokufa kwakaNdlovu? Hayi, ngoba sungakhathazeki lokho amasosha aphezu kwayo le. Cha Mandlakhe, that's not enough, that's not enough. Ngimfuna efile uNdlovu ngokushesha. Gone and erased. Cha phela ngiyazi ukuthi uyakufuna lokho. Kodwa kuzomele sikwenze kahle. Kungatrace back kuwena. Ya, ngifuna uyenze slowly Mandlakhe. Ukufa kwaNdlovu ngifuna kube into ebuhlungu kuye. Makuloko okufunayo ngobese kuzoba njalo. Tshela mina-ke. Ubuwazi ngendaba kaNandi noSuffocate? Hayi benginey'nsolo nje. Kodwa bengazi ukuthi umama angenze sebuhlungu kanje kuwena. Ayenze nalo mlisa. Uyazi akulona iphutha likaNandi leli. USuffocate inyoka. Thatha i-advantage yomfazi wami. Ngifuna kukhokhe Mandlakhe. Uyilo mfazi futhi. Leli phoyisa leli. Yazi lifanandi, lifuna ukwazi ukuthi le information angithumelele yona ngiyowenzani ngayo. Iy'nkinga zomndeni wami is none of a business. Hello? No, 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 no. Ukuthi lento ngizoyenza kanjani akudoke eligayelwe wena lelo. No, you listen to me. Uthini? Iyangithreatenisha lento. Ithi kimi izokhulula le tape yokufa kwakaJinaro. Angeke akwazi ukuyenza leyo nto. Wakhipha le tape uzoyifaka enkingeni kwayena. Ubeyibekele sonke lesikhathi. Mandlakhe, Boss. asiyenze ngokushesha lento. Siqede ngoNdlovu. Mase siqedile ngoNdlovu, ngifuna singene kulo ngqo. Sukhulumile ngobese.